Sisenkonzweni yabogogo. Siyabingelela bonke ogogo abakhona ekuseni egameni lenkosi. Bingelela nabo bonke ogogo abasemakhaya. Lo mlayezo ofinyelela kibo namhlanje ekuseni ukuthi sizohlephula isinkwa senkosi, sidle ukudla komphefumulo. Okuyinkonzo lena every Monday ebakhona. Emva kwale nkonzo izotholakala kuma WhatsApp, itholakale na ku YouTube ukuze wena usekhaya ukwazi ukuthi izwi lenkosi libe duzane nawe. Sanibonani ke bogogo. Njengoba ngihlezi phansi nje, inkonzo zabogogo siba semoyeni wokurelaxa. Akekho sigijimisayo ngezikolodo. Ngoba bogogo nibabona bonke akekho ukolodayo nje. Amen. Asathuki ukuthi nakudlula imoto sithi kazi. Amen. Siku relax mood. Amen. Sifunda izwi lenkosi namhlanje ekuseni. Ncwadi kaJeremiah chapter 2 verse 21. Mina ngakutshala oyini umvini onjani omuhle oyini futhi oyimbewu elungileyo. Mina ngakutshala unjalo. Manje sengiyamangala ukuthi lesihlahla engasitshala lesi esomvini ngisibona sikhula ngenye indlela mina engasayazi. Masizokhumbula ukuthi incwadi kaJeremiah umprofeti omkhulu lo, omunye wabaprofeti abakhulu. Incwadi kaJeremiah sibiza ukuthi incwadi yezinyembezi. Noma umprofeti uJeremiah sithi is a wailing prophet, umprofeti wezinyembezi. Ngamanye amagama njalo nawufunda incwadi kaJeremiah usuke ufuna ukuthola ukuthi uNkulunkulu ukhala ngani. Manje nasi isikhalo sakhe namhlanje ekuseni. Athi mina musi ngakutshala wena umvini omuhle. Boyimbewu enjani? Enjani? Elungile. Boyimbewu engasi corrupt. Kuwe uyes beka uyes. Uno beka uno. Mina ukukwazi kwami ebusheni bakho ngathi nangikutshala ngakuphathisa izifundiso ozozinikeza abantwana bakho, uzinikeze nabazukulu bakho, bakhule ngendlela yokumazi uNkulunkulu. Sengiyamangala mina manje ebudaleni bakho, wena sowulingisa manje uJakobe, ngoba iphimbo lakho elikaJakobe bathi izandla zakho sezikaSawuli. Kuba sengathi imiyalo yami ekukhuleni kwakho ebudeni bendlela uhamba uyayilahla. Nabantwana ekhaya ngathi sebayakubona. Uthi laba abadala bathi umama ugogo kusesenguye bongeke uyenze lento. Bese batshela abazukulu bathi unenhlanhla wena. Ungena notshwala la endlini. Uphuzele kamareni endlini kagogo. Hayi ugogo uchintshile straight. Bese noNkulunkulu naye athi hawu ngakutshala umvini omuhle. Wena wawuthisha obambisana nawo uthisha.
uthi umntwana bekathi nakabuya esikoleni acabanga ukuthi isikolo sesiphelile siphumile kanti akaze ekhaya kuyoqala esinye isikolo. Isimilo uwe bosifundisa, character befundiswa nguwe, ukuthi umuntu omdala uyabuliswa nguwe bofundisa, kuthi umuntu ocela amanzi uyaphiwa uwe bofundisa, kuthi la ekhaya umuntu akangena azahamba ngaphuzanga amanzi uwe bofundisa. Manje ngakutshala mina umvini omuhle, ngakubona mina ebusheni bakho phakela umndeni wakho kunamaplate ayi-8 etafuleni, usaphaka sowuphaka isishibo kungena umuntu ovakashile oyisihlobo noma ungasisihlobo, kwakubiza ukuthi wena uthathe lamaplate ubanikeze bonke bese uthatha lakho ulipha lo ovakashile. Mina ngikwazi unjalo, ene lo ovakashile nakathi hayi ngifike late ngiyabona vele sekuredi senibaliwe, bese wena uthi cha la ekhaya likhona elihlala silibekile, usho lingekho ngoba bowulwela ukuthola isibusiso salomuntu ulasizwele naye ukuthi ungene ekhaya. Pho manje kanti manje mina musi ngakutshala unjalo, ngalinda nokuthi ekukhuleni kwakho uzoba njalo. Ngakubheka Louis, ngambheka uEunice, ngambona uTimotheo, kunento engazange ilahleke. But manje ngiyamangala, gogo ivangela usakhulumi ngalo, ukuthi uNkulunkulu ukwenzele na usakhulumi ngalo, uncisha nabantwana bakho ubufakazi. Abazukulu benu banobufakazi ngani? Khumbula kwenye indawo khona omunye umzukulu washaywa nje esportini adelelile naye, bamgijimisa azange bamthola. Uma bebamthola bebayomlimaza, mabambuza ukuthi uphunyuke kanjani, wathi mina ugogo wami uyathandaza. Uthandaza njalo nakathandaza ekamareni siyamuzwa. Ugogo wami uyathandaza. Ubethini kanti lo mntwana? Bekathi mina la ngivela khona, yabona abantu nabazolwa athi ngikutshele ukuthi ngizalwa unabani, naye bekasho njalo. Uthi la ngizalwa khona hayi igumbi lokuthandaza akudlalwa, that's why ningangitholanga, and ngiyoloku ngisinda ngiphepha ngale ndlela ngalo mkhuleko kagogo. Ngakutshala gogo umvino omuhle, uyisithombe esihle. Manje umbuzo wami uthi kanti maye sowonakele kanjani, yini ebudaleni bakho sowunabangani ababi? Ngaba iqiniso lelo? Ebudaleni bakho sowuyakhohliseka? Wena musi wazi uNkulunkulu umveli inqangi somandla, kuza kanjani ebudaleni bakho sowufuna ukuhlanganisa? Noma wenziwa ukusaba abantwana, kuni ngoba yibo abakuthengela impuphu, kanti wena awusathembanga uNkulunkulu. Ithemba lakho lisesebantwaneni manje. Lithini izwi? Alithi uqaleke isiyobeka ithemba lakhe emntwini. Lisho ukuthi lo muntu omthembile ngempuphu umsebenzi kusasa ungamlahlekela, uyoya kubani? Why ungahlali kulo opha lo iprotection yomsebenzi? Glory to Jesus. Sisemvuselelweni yawogogo. Amen. Ngakutshala umvino omuhle, ngakutshala. Kunezinto bokwazi ukuzenza. Niyakhumbula abaningi benu bahlabelelile emakhwayeni. Benihlabelele emakhwayeni ningakasindiswa futhi bekungasiyisono, nongenile ama-beauty contest. Amen. Nawathola amacup, ama-trophy ebusheni benu. Amen. Manje uNkulunkulu wanilamulela-ke umthetho wama-beauty contest, uthi wadlula u-40 awusaqualify ukungenelela ukuthi uhambela phambili. So ugogo phela kahle sekumele manje ube nesizotha. Amen. Mina ngakutshala umvino omuhle, kanti kwenzakaleni?
Ngakutshala ungogo uhlanganisa ifamily so. Ngakutshala ungogo uthatha abomakoti boyi-4 boyi-5 ubabeke la. Babe inyanda. Izifundiso zakho. Unganandaba nokuthi umntwana umfana wamfundisa ukukorobha. Wena sikhathi umfundisa ungaboni ukuthi ulungisela ikusasa la. Ngoba ebudeni bendlela uma velelwa inkinga emshadweni akayo esigeyidini abiza umuntu ozomkorobhela ekhaya gogo wamfundisa. Akutshala umvino kanti kwenzakaleni singaze sisukele nabasemholweni or wonakala emholweni na usemholweni akunakonakala sonke siyozifunela imali yethu yakamaphoswayo sikwazi ukubuya sithenga amashwamshwam. Angisho the more sikhula the more sikhala into ezisweet njengabantwana kumele sivume ukuthi the more sikhula siyalidinga usizo labantwana babe la eceleni kwethu bazosikhumbuza. Ngiyayikhumbula indaba yaseDurban sambe nabogogo eDurban. Yes, bese pilgrims sizovuka bese ngo-6 siyadrive siyeDurban. Kwaba khona omunye ugogo ngenxa ye-excitement wavusa abanye bogogo ngo-2 bayogeza baceda ngo-3 sebagcokile ba-ready for ukuhamba. Ababheka isikhathi bathi sesena 2 hours yokulala kanti nivukele bathi hayi isikhathi bekuyi-excitement. Amen. Azange basalala. Amen. Sebajaha ukuya eThekwini. Yini bogogo phela masibheka Nkosi yami uNkulunkulu umvuzo wenu usekhaya. Alikho ibandla lonibhambathe emahlombe ngemithandazo yenu. Yini ekumele nibambe umoya kaNkulunkulu uhlale ukhona ebandleni. Yini ekumele nikhiphe izinyembezi nikhalela abasha. Yini kulesikhathi esiphila kiso nikhalele ngisho nabafundisi. Nami ningikhalele ukuthi ngalitshintshi izwi likaNkulunkulu. Ngihlale ngimezwini. Ngingakhohliseki. Ngingakhohliswa ama-2 bese ngiphambanisa izwi leNkosi. Glory to Jesus. Akutshala umvino uye kwenzakalala. Glory. Asifuleni 1 verse bogogo. Sisize nabogogo abasemakhaya bazolithanda le verse enizolithula. Kwesaba yogo baumhlaba usanya. Amen. Amen. Sisemoyeni ngenxa yesikhathi ngakutshala umvino omuhle. Akutshala isithombe esihle. Uma ufunda uchapter 2 uverse 1 before yaku 21 singamfundi ukhuluma lamagama. uNkulunkulu uthi ngikukhumbulela ubusha bakho. Nothando lwakho nokungilandela kwakho ehlane ezweni elingatshalwanga lutho. Asifundeni. Usengumakoti njengoba ungogo nje ukhe waba umakoti. Wawuhlala ufaka i-apron
yokuthi kungcono kungcole wena. Ah, elingatshalwanga lutho. Wangilandela ezweni elingatshalwanga. Wangilandela ensindisweni ngingakuthembisanga mali. Ngingakuthembisanga kudla. Ngingakuthembisanga ubisi. But wena wangilandela ngokukholo. Ebudeni bendlela awungihluphanga ngokudla. Awungihluphanga ngemali. Wajabulela ukuthi ungitholile. Mina nguNkulunkulu ngajabulela lokho nje. Kanti nangu umakoti weqiniso. Manje namhlanje ngiyamangala nomakoti lo. Ekukhuleni kwakhe sekatshintsha ama-apron. Uyayithatha i-apron ayibhekise ngapha emuva manje. Akasafuna ukungcola. Akasafuna ukuhletshwa. Akasafuna ukuboniswa. Akasafuna ukukhuzwa. Awutshala umvini. Kwenzakale. Cela sigcineni la okwamanje. Umoya ongcwele uthi ngiyawubona umzimba wakho uyawohloka. Ngiyawabona ama-changes ezakala emzimbeni wakho. Ngiyavuma ukuthi kunezinto ongasakhona ukuzenza. Ngiyavuma ukuthi kunamabanga angeke usakhona ukuwahamba. But kunye ngikucelayo. Lesa sithombe esatshalwa yimi esinguwe. Mawungavumi isiguquko. Ngegama likaJesu. Glory to Jesus. Sesiyaphuma ke emoyeni emakhaya, uNkulunkulu anibusise ukuthi sihlephule sonke izwi lethu. Amen.